Esinye sezikhulu zesasa uSendi Godlwana sibalule ikhala abayitholile nezivele ebantwini abaningi ezweni. Iningi likhala ngezathu ezibandakanya ukuthi laba abafake izicelo zesibonelelo sesikhashana se-COVID-19 sika 350 bathole imiyalezo ethi izicelo zabo ayiphumelelanga ngoba kunemali abayitholayo nyanga zonke. Lesikhulu sibe sesidlulisa umyalezo othile esiubhekise ebantwini. Siyacela ke bakithi ukuthi abantu babekezele nje ngalesi sikhathi kusabhekwa kusacubungulwa kubheka ukuthi ke ingalungiseka kanjani lenkinga sizobe sesikwazi ukuthi sibuyele kubo bonke abantu sibazise. Okhulumela isasa oluzokuqina uthi yalungiswa lenkinga kanti kuthi kuphela leli sonto abantu bazobe sebetsheliwe ukuthi benze njani. Bazizwa behlelwa ngumthwalo omkhulu emahlombe abo abantu abaningi kakhulukazi laba abaswele ngenkathi bezwa ukuthi kunobadlana uhulumeni azobafumbathisa lona ukuze bakwazi ukuxosha ikade eziko njengobizwe libhekene ne-COVID-19. Lwathi liqala nje lolu hlelo lwakho ngathi yinkinga njengoba inombolo yayikhishwe isikhungo yayingasebenzi kanti yagcina ilungisiwe. Akugcinanga lapho ngoba kwathi seyifakiwe izicelo zalemali kwashaywa ngolonwabo unyawo ucutshungulwa kwazo. Kuthe seyicutshunguliwe lezi zicelo bakhala abantu bethi zichithiwe izicelo zabo ngelithi khona la behola khona yize bengaqashwe ndawo. Zingaphezulu kwesigidi izicelo ezifakiwe nezisabhekisiswa kanti ingaphezulu kancane kwinkulungwane engamakhulu amahlanu izicelo eseziphuthulwe nabanikazi bakhokhelwa.